Abudubazana asikubingelele sikwamukela njengamanje silana endaweni kuyasokhukho ekodwa nakhona sibonile lana ukuthi benizogcoba enaphinde futhi kuba khona amalunga enamukelayo mhlawumbe nje umsebenzi usuwonke ungathi uphawula ngawo. Angithokoza kakhulu ngibingelela ababukeli bonke nabalaleli abasilalele namhlanje endaweni yasokhukho la sise ku Ward 15 endaweni yasokhukho iziko igama laleziko la kuthiwa kusokhukho 1 ilona ke impela iziko iVD enkulu ku Ward 15 ngoba inabantu abaregister ukuvota la abangu 789 umsebenzi ubona uhambe kahle kakhulu sibabonile nabakhethiwe abazohola iziko leIFP la endaweni yasokhukho bakhethiwe nabanye abasijoinile ukuzothatha iqembu leIFP ukuthi sebengelabo nabo sebeyalemukele sibone sabemukela kakhulu umsakazi. Njengamanje siyabona ukuthi ke umbango uphezulu kakhulu sibone neqembu elikhona lenze ukuthi impela kungahlaliseki enithini amfuthu enizofaka namandla enizofaka okuya phambili. Sesuqayile umsakazi nababukeli bonke bala ababukele njengamanje. Kusukela ngo2011 umsakazi kuze kube u2024 iqembu leIFP belingazange liwine leVD beliwinwa iqembu leli elingapha eceleni kwethu kodwa ke ngumfutho esufakile kusukela lapho siqinisekisile ukuthi sikhanda inhlaka eziqinile ezokwenza ukuthi izihole iqembu leIFP zivukuze abantu bathande ukujoin iqembu leIFP kwenzekile ke umsakazi ngonyaka odlule wokhetho mhla ka29 May ku2024 kungokuqala nqa iqembu leIFP lawina leVD liwine leVD ngamalunga angu 388 amavoti basilandele ngamavoti angu 128 abokugcina basilandele ngamavoti angu 58 lokho kusho ukuthi ukukhula kweIFP kule VD sebeqayile abantu bayabuza ubumnandi bokuhlala ngaphansi kweqembu leIFP neIFP futhi sizokwazi ukuthi baservice ngendlela esezingeni eliphezulu ngakho umsakazi singakusho singananazi subuholi besiyingi njengonobhala weIFP ukuthi ngizohlala lapho okhukho phakathi kwalamalunga eIFP alapho okhukho nabo futhi ngizoba service sibambisane nokhansela siqembu leIFP zonke izinsiza abayidingayo bazoyicosha ngendlela efanelekile njengoba kade beyiqosha ngokwedlule. Ngiyathokoza kakhulu umsakazi. Lungile asiphethe nje abakho okugcina mhlambe nje ungathini kumphakathi okhona la nobukade ungekho la ukuze beqinisekise ukuthi ke le wade beyibambe ingaphindi iphume ezandleni zenu. Kuhle kakhulu umsakazi futhi bayibambile batshengisile indlela umsebenzi uhambe ngayo indlela abakhethe ngayo abahola abazobahola kule VD noma kulesi sikhungo leziziko lelisha lasokhukho 1 umfutho sizowufaka umsakazi bazolibamba futhi le VD le voting station ihlale ngaphansi kweqembu leIFP kangangoba sibatshelile ukuthi abaqhubeke la bagcine khona bajoinise baqhubeka belanda abanye abasoka abanye amaqembu ezepolitiki bajoin iqembu leIFP ngaleyo ndlela leyo umbutho weIFP uzokhula okuyikhona buholi thina esikholwa kukhona ukuthi awakhula amalungu eIFP avotele iIFP umsebenzi esizowenza ke lo silokhu singene ngo2020 umsakazi subuholi beIFP ngaphansi kaSihlalo uBR Buthelezi sayibekela ukuthi alikho iziko esolishiya lingenabo ubuholi ngaleyo ndlela leyo siqinisa inhlaka ukukhanda ama VD coordinators induna ezobheka ukuthi leso sikhungo wobani abazomela iIFP lokho sistema party agents waqeqeshe siwanikeze ubuchule obude boba zinqapheli zokhetho lokho sikwenzena ngonyaka odlule lokho sagcina siwinile ngempela leVD umsakazi. Abudubazana sibonga kakhulu isikhathi sakho Thwa Sipasona. Ngiyathokoza kakhulu.